lihlabela kahle uthi liyabasebenzela abalikholwayo. Nami ngingufakazi ngithi liyasebenza leli gama. Sawuthembela neliyasebenza leli gama. Kunempilo kuleli gama. Siyanqoba ngaleli gama. Hallelujah. Amen. Uzobonga uNkulunkulu. Omunye ngayibuza ukuthi ubongani because isimo asivumi ukuthi ngingakubonga. Kodwa into if bengabhala indaba ngoJesu bengabe ngithi isihloko ngithi uthembekile. Ngoba vele uthembekile. Osithembisile uthembekile. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kubuhlungu empilweni yami. Kungekho into engibona ukuthi iyahlangana. Kodwa mina ngalo Jesu ngithi liyabasebenzela abalikholwayo. Mina ngingufakazi like la ngisebenzela. Namanje ngisazongisebenzela. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu. Uthi konke engikuzile empilweni. Ebengukhalela ngibona ngathi kuvele. But then in everything engikuzile I have to start afresh. Ngoba ukuthi ngiqala phansi noJesu. Ubuhlungwana baNkulunkulu uqala impilo uJesu angekho. Uyiqale ngokuhlakanipha kwakho, uyiqale ngokwazi kwakho, but then iqale noJesu. I mean ngabe ngiqala phansi from scratch right now. Angazi la ngiyakhona, but ngithembele ukuhamba naye. Lengahlanga kahle ngihamba naye uthembekile. Wabe wahamba nami before, angeke azangishiye namuhla. Hallelujah. Mina uJesu ngiyambonga. Ngibonga isimo singavumi. Isimo siye the opposite direction. Kodwa ngiyambonga njalo ngoba yena akalala kasemi. Yithi abanye baNkulunkulu babalele, yena uyasebenza. Sithi thina masilele, asibiyele, asilondoloze kude nasebusuku, sivuke kusasa. Sina ngathi sibusa ama-alarm, no, asibusa ama-alarm. Umusa. Ngayiseti i-alarm yakhala wangavuka. Akusukuhlakanipha ukuthi sivukile kulo musa kaJesu. Hey usanele lo musa. Hey wasanela lo musa singahambanga kahle. Wasanela singanakanga. Wasanela singathandeki, singaboni. Wasanela. Wasivusa futhi. Akananda ukuthi izolulele wenzeni. Kodwa namhla wakuvusa wathi vuka. Wathi vuka ngakaqedi. Ithi oyiqalile umsebenzi omuhle uyawufeza. What I like about God, akenza ama shortcut, akenza ama into abayiqala uyayifeza. Yes. Hallelujah. Jesus. Abafani nomuntu. Ngingayiqala namhla into futhi ngithayi mina ngisakhona. Sasa ngijinga ngithayi ngale yayi. Ingaphezulu kwamandla wami. Kodwa lo Jesu sihamba naye. Oqalile umsebenzi omuhle uyawufeza impilo yakho. Ngabe isimo singavumi. Ngabe isimo siphikisana ngezwi kaNkulunkulu. Kodwa into engiyaziko ungumafunga angajiki, ungumlomo ongathethi imanga. Akakhuluma mama. Akafani nami nawe. Ngathembisa namhla ngathi kusasa ngizakupha imali. Ngalala ngaphenduka. Ngathi bangiphenduka ngathi hayi ngingumncike. Angimkoloti musi. It's my money. Angimkoloti. Kodwa usithembisile uthembekile. Akakhuluma mama. Uthi into abakayithembisile uyayifeza. UnguNkulunkulu ofezayo. Into engithanda ngoNkulunkulu ona that attendance yokuthatha into engalutho ayihlalise ngamakhosi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngeke kwangizwa. Ngithune that attendance. Athathe into edelelekile. Athathe into enyatsekile. Uthi mayibheka ubonile ayifanele. Kodwa ikhanda ihlalise namakhosi. Yes. Inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi. Abubani lamakhosi kanti. Usho mapha amakhosi ithi lamakhosi. Nakathi uNkulunkulu aboNkulunkulu ithi laboNkulunkulu. Usho baphi? Nakathi uNkulunkulu aboNkulunkulu ithi laboNkulunkulu. What I like about God, uNkulunkulu uzokuthwala. Hey le ndoda iyathwalana. Ithwale umnyama phambili. Ithwale phakathi kwesivunguvungu. Umelane nesivunguvungu. Kodwa into engithandako uzakuthwala. Hey uzakuthwala le ndoda. Ngoba bathwala abantwana baIsrael babhekane neRed Sea. Bathi babheke ngoba bona ama-Egyptian. Bekuyi-enemy ngapha kuyi-enemy ngapha. Bangazi ukuthi babalekelephi. Kodwa wabathwala. Hey wabathwala lo Jesu. Hey wabathwala le ngadlanga. Yabathwala le ndoda yembi. Uyathwalana lo Jesu. Ithi ngikutshela namhlanje. Noma ubhekane nasiphi isimo uzokuthwala. Uzokuthwala. Ncika kuJesu ungancike ekuhlakanipheni kwakho. Inkinga sikulela ukuthi thina ama-Christian, I'm one of them.
ngithanda ukuba nama-backup plans. Izwi likaNkulunkulu lithi, come to me all you are who are weary and heavy. I will give you rest. Ngizile kuNkulunkulu, but then mangifika kuNkulunkulu ngithina Nkosi ngiyakhona ukuthwala. Noma ngifikile kuwe ngiyakhona ukuthwala, ngizasithwalela. Bamba lokho, uyabona lokho, I can deal with it. I can sort it, God. You know this one, it's fine. I got it. No. Mafika kuNkulunkulu lahla konke. Amen. Uthi ufuna ukukunikeza, he want to give you rest. The problem asifuna ukuthula. The problem sifikile kuye masithwele. Hayi mina mama. Nenza njani manje? Sifikile kuJesu. Mara sathwele. Usasinda. Ulokethele. Bathe lethu kanje lenza ibamba Jesu lengiyakhona. Lahlela kuJesu. Lahlela kule ndoda. He want to give you rest. Ufuna ukuphumula. Ufuna ukuphumula. He want you to relax. Sibhizi sithwele ama-anxiety, sithwele ama-depression, sithwele inhlupheko, sithwele konke. Kanti uJesu uthi mthandaza kusebenzani? Why do we limit God? Why simlimita? Hallelujah. Bantwana bakaNkulunkulu. Ngithi lama ngisuka bengibuzela ngithi umfundisi makathi abanobufakazi. Ngisukumisa isandla. Kuthi kimi uyofakazana. Because wena nje awunamsebenzi. Nawumntwana. Hayi, ngiyanonkulunkulu. Namngarazi ngiyangena ngaphuma ibhedlela. Namngiyangena bakutshela lokho, sasiyangena bakutshela lokho, sasiyangena bakutshela lokho. Uthi ungena kule clinic le bakutransferele kwenye. Hamba le. But then came to me ukuthi naluthwele. Ufikile kuJesu, mara ufuna ukuthula. uJesu ufuna ukungithwalela. The problem ukuthi mina ngimlimitile. Ngibheka isimo sangathi ayikesinkulu sizakuhlula. Kanti no akahluleki. Yes. Akahluleki noJesu. Akahluleki noJesu. noJesu okuvula idwala abantwana bethu baphuza amanzi. Ukhipha amanzi edwaleni. Uveza indlela la ngandlela khona. Hey, ngiyayiveza indlela. Ungabe uthi ubheke phambili uyibone endlela. Kodwa yena uthi makasithembisa. Athi uyayivula indlela in the desert. La kuthiwa akuhanjwa lana. Yena uvule undlu luhamba. Basale beyibuza ukuthi undlule njani. Hayi batshela ukuthi undlule ngoJesu. Amen. Ngivule ngale ndoda bathi uJesu. Amen. Yeah. Uzakuthwala athwale somngabaza. I was one of the Christians bengimgabaza. UJesu manje ngiyamgabaza. Sona Jesu manje usho. Hey, mnika konke. Thula konke kuye. Mnike. Ithi baba thatha uqobo lami. Sinikele kuye athatha uqobo. The minute you step down, he steps in. Hey, the problem you don't know to step down. Sifuna yazi inkinga yazifunani. Siphethe imoto ya driver. I just tell the passenger seat. Then ngabe umnikeza the driver seat. So when indlela because he is the way. My God. Hallelujah. Amen. Ngoba ipassenger the driver seat. Yena uyayazi indlela ngoba yena himself he is the way. Uyindlela. Jesus. Hallelujah. Amen. Asimnikeza the driver seat. Jesus. Uhlale eceleni. You relax. You rest. Because yena uyindlela. Uyazi ukuthi lapha phambili kune house, lapha iyakhefa, lapha yenza iyadukela. Hallelujah. The problem thina sibheke la is straight. Kanti abazibe phambili kune house. Izofika ikhefe, bese iyanyuka, bese iyehlela. Kodwa uma Jesu the driver seat, he knows. Angeke azakulahle. Futhi angeke azakulahlekise. Jesus. Mina namhlanje ngithi uthembekile. Isimo samazivumi siphikisana nezwi kaNkulunkulu kodwa ngithi uthembekile. Yabona another thing that uNkulunkulu ungahlali ezwini. The minute you shift ezwini likaNkulunkulu, Satan steps in. Uyakhuluma. Yeah. Because how to shift phela ama-answers wethu aseBhayibhelini. Because uNkulunkulu everyday uyakhuluma. The minute wena usuku uSathane ngipha i-chance akhomba ukuthi hayi indlela hamba so. Yabona le yothuma vele lapho kanti uyakulahlekisa. Yabona abantwana bakaNkulunkulu bathi isono simnandi. Isono simnandi. Isibili isono uphilile someka. Simnandi and always ukhuluma la ukuphela ukuthi uphele ngcono ukuthi nasuka la ngina la. Masuka la ngithi so la ukuphela ama-answers
ukufa. Kunezinye indlela mosibheka uzibona zizinhle. Kanti hey uyekutheni kwakho ukufa kwakho la uyakho. Hallelujah. Ngibonga ukuthi umthwele. Ngibonga ukuthi uyabonakala empilweni yakho. Sometimes ngiyahlala I just reflect in the life. Ngithi Nkosi yami. Ngikwenza njani? Angiboni phambili. Emva khona kusila ngiyakhona ukuya phambili but angiboni ukuthi ngihambe njani. Angikhumbuze ukuthi mina ngindlela. Angikhumbuze simakade. Ukuthi be still and know that I'm God. Thula wazi. Thula wazi ukuthi yes, sometimes you have to sit down and then reflect ubheka ukuthi mara if you find yourself doubting God, hlala phansi uzibuze mara ubheka la uvela khona. Bese uyabheka la ukhona ukuthi mara if ever wabangisusa lena, sho mina usazongisusa ngisephansi. uNkulunkulu simthanda isimo singafuni. Yabona the time ngithola umntwana bengithi hayazi life izoba easy. Just be crazy nice, umntwana akhule just like any other child. I mean ngokwami ngithi umntwana uyazikhulela, umntwana uyakhula nje uyazikhulele automatically. Ngibona sebahamba, ngibona sebahlala everything. Okay. Ifika ngoblessing. Blessing is 1 year, 1 month namuhla. Abakwazi ukuhlala. Abakhona ukuthi asihlale ngestraight. Umntwana 1 year. For me, nangengqondo yami, not the way society you conclude everything. Umntwana by 1 year kumele ukuthi uyahlala, kumele ukuthi uyasukuma, kumele benze December. But then ngakhumbula ukuthi uNkulunkulu my journey ngeke ifane nayo. Yeah. What mobile story sami uzamosibhala safana naso nase the other person. Mina kimi ngayibona le journey ngathi ibhlungu, ngathi inzima kakhulu. But where no yena unami. Yabona kule simo engibhekane naso. Sibhlungu. But yena unami. Amen. I remember ngibuya ngimisa into esone bakucheck ingqondo. Bathi side yakhe yaka right ingqondo. Ayisebenzi inama disorder. Meaning usebenza the only left part yengqondo. The right side ayisebenzi. Usebenzisa i-left, i-right yakhe akakhona ukuyisebenzisa, akakhona ukubamba. But and then the right side yakhe i-paralyzed. Angabuza udoktor ngathi doctor. Umntwana is he disabled? Angeke ahambe or yini ngokuza udoktor ngifuna ukwazi. But hayi uzohamba just that he have a delayed milestone. So meaning uyoba like i-growth yakhe yoba slow. Angeke akhule just like any other kid. Manje ngisekhaya. Ngangena ekamerweni. Bengisengiready ukublame uNkulunkulu. Besengiready ukuquestion uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu why? But then wabuya kimi. Ngathi uJoshua wapholisa. Wavusa uLazarus sekafile. Ublessing beka inaphila. uLazarus sekafile under 4 days somngcwabile. Yeah. Wamvusa uJesu. Ublessing beka yini? Yeah. Akusilutho. Abantwana bakaIsrael uthi baze bafika in the promised land bahamba 40 years. Yeah. Indlela efishane beyikhona. But uNkulunkulu bakhetha ende ngoba bekafuna ukubonakala. Beyikhona indlela bebaningi indlela khambani so ufike in the promised land. But ngoba bekafuna babona ukukhona bakhe, bekafuna ukubonakala empilweni zabo ngoba nikeza indlela ende. Amen. Jesus. Amen. Nami indlela ingabe ide. Ingabe indlela eshort ikhona. uNkulunkulu beka ngipha yona. But unginike ende ngoba ufuna ukubonakala empilweni yakho. Oh yes Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ikhona. Bengenze into simple. But then wakhetha the long way. Ngoba ufuna ukubonakala. Ufuna ukuthi abantu kusasa mabangibheka bathi ya lo Jesu umkhonza uyaphila. Yeah. Lo Jesu umkhonza uyakhona. Hallelujah. Amen. I remember one day bengenza grade 10. Ngisesondela bengena khona. Alala prophet athi kimi wena uNkulunkulu uzokusebenzisa with your testimony. Uthi wena uNkulunkulu uyopha ubufakazi abantu bayosindiswa. Uyopha ubufakazi abantu bayophola. Ngambheka I was still young. Ngambheka for ukuthi umfakazi bani. Because unofakazi kuphi? Bengasigana khona ngithole nensindiso.
nengazi ukuthi yabona in pain uNkulunkulu wakho ufakazi. Just know when you go through pain, when you go through tribulation, just know uNkulunkulu wakho ufakazi. Hallelujah. uNkulunkulu wakho ufakazi through our pains. uNkulunkulu wakho ufakazi. Ufakazi abahlaba ngempilo yakho. uNkulunkulu ngiyamethemba uNkulunkulu. Kuthi like ukupheka kwami ekhaya ngiyabonga ngabe umuntu angabheka ukuthi ubonga ini uhlala ekhaya. Uhlala kwami ekhaya I was able ukuthi ngiconnect noNkulunkulu. Because mina emsebenzini badala uNkulunkulu umsebenzi wami bekuNkulunkulu wami. Bengoshiba umsebenzi wami. Because if ever I have to do into uNkulunkulu bengikhona ukuthi excuse me ngithi umsebenzi ukuthi nethi isupe mina. Umsebenzi wami bekuNkulunkulu wami. Hallelujah. Ngaluza i-relationship yami noNkulunkulu because of umsebenzi. uNkulunkulu wawuthatha ngozubuhlungu. But manje ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uthatha umsebenzi. But then what I like ukuthi I'm starting scratch with you. Bengilahlekele uwe along the way. Ngiyabonga ukuthi sengitholile. Hallelujah. But uNkulunkulu never lose God. In everything, never lose God. Ungalahli relationship yakho noNkulunkulu. Ngoba the minute ulahla relationship yakho noNkulunkulu uzakhathela usathana. Uzakhatheliswa kwebhola. Aphinde ngamkhasa. Sasa masistrati uzakhatheliswa kwebhola. Uzadlala ngosathana. Ungaluzi uNkulunkulu lo nguwe. Ungathi uNkulunkulu bakablesse ngento, bese uyayithatha uyayiworship, bese uyibeka la ureplace uNkulunkulu ngento yakhe yona. Hallelujah. I was one of them. Worship umsebenzi wami everything. Bona emsakazweni, bona everything amele ngiyenze bengenza excuse ngomsebenzi. Hayi mina ngiyasebenza, hayi mina endini. Kanti uNkulunkulu ukuthi uthatha umsebenzi but I was able ukuthi ngithole yena. Hallelujah. Ngitholile yena. Because bantu baku the minute ungahlala ezweni usathanda uyakhuluma. Uzakhuluma uzahlebela. Bantu baku I remember inenkinga yokuvaleka. So ngivaleka and mase ngivalekile kuba ngathi ngayela umhelo like ngistop ukuphefumula. Ngathi like I could just give up umuthi ngithule. But ukuthula kwami kancane mhlophe musinene. I remember one thing la athi sengisukile uNkulunkulu sengenza ama backup sengama alternative sengiyazenzela ngathi hayi la athi my capital athi police life cover for mina bataka uNkulunkulu for mina bese ngiva because there were time lapho lokhu la bekunyathelela. I remember one day ngithe nomntana thazi nomunye wagula wavimbana washona like everywhere. Kancane umuntu ushonile. Ubona yini? Uye wavimbana wahlula ukuhema washona. Bona ile situation nami ngihamba kiyo. Ngakhohlwa ukugijimela uNkulunkulu. Ngagijimela emalini. Engikhokhulu ngathi. Ngathi wena life cover. Ngathi mawushona umntana nomnye wasothenga. Ngathi police. Mawushona la ngeke ngikwazi bakhale kakhulu. Le police. Ngathi imali esosha ngathi investment. Ngathanga nencwadi. I remember ngithenga incwadi mase babuza dudu kubeke yini. Karanye wona lilo tsaka. Batara uNkulunkulu incwadi ngathi first page ngababhalela. Ngine life cover ngiphi. Ikhipha sona so. Ngine policy ngiphi. Ikhipha sona so. Ngine investment. Ngicela imali nithathe nibeke lo blessing ofunda ngayo. Sengiphendile. Ngakhohlwa uNkulunkulu. Ngakhohlwa ukuthi kunendoda yangifela esiphambanweni. Bengingafanele kodwa yena wangibona ngifanele wangifela. Wachitha igazi la benganasono, bekangangonanga, washiya ubukhosi ezulwini, wedwa wazofela mina. Hallelujah. Washiya comfort zone yakhe ezulwini. Wazozwa ubuhlungu azivela mina. Ithi by his stripes we are healed. Ngakhohlwa ukuthi mina nimivimba yakhe ngiyaphilisiwe. Waqala ngathi alternative, waqala ngahlela. Hallelujah. Ngakhohlwa kodwa wahlela uJesu wahlela konke. Wathi makwenziwa mina nawe, wahlala phansi ezulwini, wahlelwa konke. Le mpilo siphilako yahlelwa ezulwini. Lama situation engihamba ngawo engidlula kiwo, ahlelwa ezulwini.
wena izinto uNkulunkulu akangithanda. Wahleka before the situation izofika.